okokuqala ngafike ngafonelwa umgibe. Mangifonela umgibe wangifonela wangibuza impilo, hayi ngaphila, ngamtshela ngathi hayi ngiyaphila bhuti omdala. Wase esho ukuthi hayi kunomuntu engimaziyo lana ucabanga ukwenzela into ekanje. Ucabanga ukuthi kube uyena mhlambe oveza uvo lokuthi uhlanganiselwe imali. Manje ngoba ngikufonela mina badecide ukuthi oyedwa wabo angifonele noma ukhona ukuxhumana nami angifonele acele imvume yami. So wathi mayicela imvume yami basho bathi bayicela ngoba kuzobe kusetshenziswa igama lami. So kufanele kube ukuthi ngiyazi ngaleyo nto leyo ezokwenziwa. Okay, ngavuma-ke yaqala yenziwa lento lena. Wayeshilo ukuthi uthunywe uSiya. Wakubeka kwacaca ukuthi uthunywe uSiya, ukuthi uSiya ucela ukwenza into ekanje kanje kanje ezoba inegama lami phakathi. Kwadlula-ke lapho waqala uSiya